Umam Dunyala shared her dream of discovering eggs growing in a tree, watching in wonder as they get multiplied, igniting her curiosity to gather some. And she really wants to know, what does this dream mean? Aige, natige, lilapo, esifuna ukuthi chaza ukuthini. Asike silalele. Sanibonani ku-Morning Show. Morning. Mama uDunywa ezinkolweni. Ngicela ukusizakala nina la. Uma uphupha amaqanda amaningi esesihlahleni, iphupha lenzeka lelo ngaphupha amaqanda amaningi esihlahleni. Ngiba sethe ngiyawathatha la, ngiwathathe amanye. Ngiyabheka aya ngokwanda amaqanda. Ngabe kusho ukuthini kambe ukuphupha amaqanda? Hey, Pastor, ngithanda ukuxaka ke lelo kodwa siyazi ukuthi wena ungasichazela kanjani. Amaqanda awuphawuluhle, yabo. Awuphawuluhle. Abanye bayabona amaqanda esihlahleni kuye kukhombe nje inhlanhla suke ezoba nawo lo muntu lo, yabo. Yenzeka futhi omunye awabone kula maqanda esihlahleni kuye kukhombe ukwanda komndeni nokukhula komndeni. Uma umuntu ezoba nomndeni omkhulu, yabo, angawabona futhi amaqanda lapha esihlahleni futhi, yabo. Futhi ngenzeka kube ikhombe inhlanhla phinde kukhombe nokwanda komndeni walowo muntu loyo ngokuhamba kwesikhathi. Beautiful. Hayi, kwaze wabuhle ke Pastor ke, hayi leyo sibamba lapho asiphuthume kwelinye Pastor.